Mchamise ethi itiye eliphuza abafazi namadoda abafuna ukuthokozana embedeni. Njengoba lisho igama Mchamise ethi le tiye uyaliphuza uma ngabe uyindoda kodwa unkosikazi wakho akashishi ufika kavuthondaba. Uthatha isikhathi esithi ufika kavuthondaba unkosikazi wakho. Le tiye leli uyaliphuza 30 minutes before uze enkonzweni. Uma ngabe isikhathi esikushayile ufike ungasana lithuba ukuthi uphuze itiye uyalidabulela lethi ibheke ngalendlela bese uthele lokho phakathi ukukhoza uyehlisa ngamanzi awoma uhambe uyohlangana nomlingani wakho nithokozisane ngokocansi. Lento leyo uma uyiphuzile Mchamise ethi uyosihloma nje ithulusi agquma hlalele phezulu. Uyozuba umnandi ubunyangakazi abuzwe. Uyokhuluma nangezilimi, uyocela ushwele, uyememeza igama lakho bese vele dedela impophoma. Uvela dedela impophoma ngoba uyebumza usenye into angakaza izwe. Igama lesemchamise ethi ngoba itiye lenza ukuthi umfazi achame. Kunamadoda abane challenge ukuthi abafazi babo bangashisho kufika kavuthondaba ngenxa yezathu ezithile. Ngakho ke ngoba le challenge le ikhona ixazulule ngani ngomchamise ethi njengoba ngihlala ngisho there is no problem without a solution. Umuzi ungazuphela uma mahamba engaphandle ukhona umchamise ethi makaneliso uwe adaliso uwe noma ngabe umfazi omthulile bese akake wambaza namadoda amaningi kangakanani. Wena umaphuza Mchamise ethi oyehlangana naye ngokocansi uyomzusa enye into angakaza izwe uyokhala isimaye uyokubuza nokuthi bokuphi sonke lesikhathi ngoba ucansi uzoba umzuse lona kukucansi ehluwe kakhulu kunalo cansi yena alaziyo. Kuyophuma impophoma uma impophoma ukwazi uyibona impophoma yomuntu wesifazane uyibona ngayo langa lelo ke uphuza Mchamise ethi kuyophuma impophoma uyoqhwasha intombazane impela iyothi noma isemsebenzini mangabe iyasebenza iphume ngelunch mayithola ithole lunch izendlini ithi baba ngiphile nje kanye ngoba ukuzisa enye into enzima kakhulu ibangabe iyasebenza ngithi mina uyophuma ngelunch ithi baba ngizuse nje kanye lento ngeke isuke emqondweni wayo uyokhumbula ubusuku nemini. Mchamise ethi uyokenyanga ngisho imali inkosikazi wakho mangabe unayo imali ngoba umzuse enye into angakaza izwe asikho nesidingo sokuthi uzupenetrate ukuhloma kwakho ithulusi ungakanyakazi ukuhloma kwakho ithulusi. Uyokhala memeza umama angazi ukuthi umama uyiqhaba ngakuphi uyokhala isimaye uyokhala into angakaza izwe. Umchamise ethi uyawuphuza futhi noma ngabe umuntu wesifazane uzokushisa kakhulu lapha enkomeni ubaba makangena abhongiswe kwenkomo akhala inyembezi alove ngisho emsebenzini kuphuma abasokisi endodeni angazi ukuthi aphume nini namasokisi akini amemeza amaphilo asebhenki asiphina yamasebhenki u3337 banibani uphuma amasokisi endodeni ngoba uyobumza oluyicansi angakaza luzwe ukuthi lunjani. Mchamise ethi yinhle kakhulu kodwa nobungozi bakhona buthi uma ngabe uzoyisemisa umuntu ongamthandi uzokulandelela and manje umthandi abe isicefe kuwe. So I highly advise uphuze Mchamise ethi uma uyoqhamelana nomuntu omthandayo noma ufuna ukushiya imark ufuna ukusenda umlayezo kuye hayi nje ngoba lo muntu lo angeke akukhohlwe angaze akuthenga nokukuthenga noma ngasamfuna athi hayi ngithengisele ke ngiyakuthenga noma uthi ufuna imali naye khokha athi ngiyakuthenga ngikuthenga nje ukuthi ungidelise ngoba uthi ithuluso nje uhlomile ezonye into angakaza izwe emzimbeni ezwe igazi liyaphezulu umzimba uyaphansi ezingqondo ngathi sengaphansi kwenyawo kufe kwasani uyomnabisa kufe ama joint asidwa ngisho i-teaspoon noma ngabe uthathe 3 seconds ungathatha ngesikhathi eside but kuba ngathi uthathe i5 hours ngoba lento yobumziswa yona into angayazi ukuhloma kwakho ukuhloma nje ithulusi kwakho. Mangivele ngithi there is no problem without a solution. For something to be a problem, that means there's a solution there.